Awangena ngempela long division isibalo somlumbu intombi athi intobeleni zamqoma ngoba zimthanda umthunzi ophumula intombi noma ingane yakho uphumula kwesami isifuba yimi wethu crush wanyonko ngumgodo kulahla umuntu wamlahla uma wengane yakho ngamxosha ngamthindisa ngamenza utho wabe siyamfuna futhi wena namhlanje bafowethu siyabonga kakhulu kwasebe subscribe kwi channel asikhule sonke bafowethu. If you are new, please subscribe after watching this video. Today let's get to it. Namhlanje sizobheka indaba esisuke noma eshiya abaningi benokudideka indaba kaUTshatha siyamazi uTshatha ukuthi Isilomo somsakazi osemkantshubovu kwendimeni yokusakaza umfoka makatazi idudla ngakho ke usemisiwe emsakazweni izinyanga eziwu2 manje mesibheka kunokudideka ukuthi ngempela uzobuyela yini. Hayi amahlebezi bafowethu aseqinisekisile ukuthi uzobuyela uTshatha emsakazweni uKhozi FM kodwa sizophucwa ezinye izinhlelo kade ezenza ikakhulukazi uhlelo olwasekuseni isidlo sasekuseni usezophucwa sona. Siyokhumbula phela ukuthi vele uTshatha kule insuku noma kule inyanga noma kule minyaka emibili edlule bese ngasayena uTshatha lesimaziyo bese kuumuntu nje ofika emsakazweni ngathi uvusiwe sekuyisikhathi sokungena ngo6 afike sekhuluma empopweni kube ngathi bengayenzile iprep lento ukuthi uyilungiselele before uqala uhlelo bese fika nje ayikhulumele abanye bese bemgxeka nangokuthi selenza uhlelo lomaskandi kudlala umaskandi kungeve kuyinto enhleke leyo noma embi futhi kodwa mekutshengisa uTshatha phela simazi thina ukuthi umlandeli woKhozi FM inyoni emaphiko umlandeli waTshatha iminyaka uzokwazi ukuthi uzokhumbula ukuthi uTshatha bewumsakazi oyenzayo iresearch ecwaninga izinto ezenzeka emhlabeni nje ama research athusayo uthi muthi mase ekunikeza yona le research usale ushiyo ubamba ngezantsi uthi wow bengayazi ke lento kodwa kule minyaka edlule hayi bese ngasakwenzi lokho uma uthatha ukubheka uwenze iassessment yakho hayi uTshatha ngempela lento umsakazo simphumile lento yomsakazo asimphumile. Uyakhumbula phela ukuthi useke emabhizinisini usegxile kakhulu emabhizinisini nabangani bakho onxele njoba sezophoswa ke ohlelweni lasebusuku hayi bangenza kwesekukhamba kwakhe noNgizwe umfoka Mchunu wahamba kanje wathatha ofuhlelwa oyenhlelweni zasebusuku kwabe sekuyindlela yakhe ukuphuma ke uKhozi FM noTshatha ke engathi hayi indlela yakhe isiyakhanya ephumayo kaSABC ephumayo uKhozi FM njobe esezobuya nje mesethathwa yofuhlelwa ezinhlelweni zasebusuku. Angazi ke ukuthi nokwakuphawula cela usubscribe ku YouTube channel igama lami ngusikhumbuzo wakho siyabonga kakhulu.